Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa uba ngumsindo i-generator yaduma phansi ugesi awukho. Le eyabantu abathanda Uthando Nes'thembu. Ngishilo ukuthi season 6 uyeza. Manje ke nginamanye amahlebezi. Ku season 6 kuzokwenzeka sibone umshado kababa Mseleku noThobile Makhumalo. Mawenzeka lo mshado niyangikweleta. Ningangibuza ukuthi ngithathephi. Angithi ngantshela ukuthi ba busy bashutha season 6 manje. Ku season 6 kungenzeka sibone umshado kababa Mseleku noThobile Makhumalo, the third wife. Wavela nje umshado nina niyangikweleta. Ngithi niyathanda ukuthi manginihlephelela izinto ezincane phela mina ngiyakwazi ukufuna into la. Hey, asingayilapha. Mawenzeka umshado uvela okusho ukuthi niyangikweleta ke. Mina ke angeke nginiskeme kakhulu, ngicela u200 bami. Kwavela umshado kababa uMseleku noThobile. Aze ngajabula bafethu. Yazi ukuthi into engiyifundile. Abantu bayakwazi ukwenza uthande into. Phela mina uqala ukunaka le show nginake ngoba khona into engangiyichaza ngoThando Nes'thembu eyayidida abantu. Kwasho ukuthi abantu bayayizwa ke manje ngenza leyo review le ngase ngithi mangikwazi ukuthi ngichaze into engiyibona ku TV abantu beyizwe, haye ngiqhubeyeke ngiyihlaziye lento engiyibona ku show. Kufana naleyo unit abayifunayo abahleze bekhuluma ngayo. Wena kodwa mawuthi awuyiboni kodwa nje nayo leyo unit abathi bayayifuna kwishow masingathi siyayichaza sesisho nje nezinto ezibonakalayo. Ungabona ukuthi nje bayenzela thina. Kodwa ke eyomshado kababa Mseleku noThobile cha ngijabule shem, ngijabule kakhulu. Ngiyazi futhi ukuthi umshado kaThobile ke uzobe nje useqopheleni eliphezulu kuse phela sekhambe isikhathi seziningi izinto ezintsha yabo, into zamadeko no fashion nani. Angazi ke noma sengikhuluma kakhulu kodwa bengizonixoxela nje ukuthi season 6 kuyafinalizwa ngawo manje, sesulindele. Sekusele ukuthi ke obaba Mseleku nethimba lakhe besho ke besinikeza idate eqondile ukuthi siqala nini ke ukubahleba ngoba sesi ready futhi ukuthi sibahlebe. Siyazi ukuthi bagcine ku season 5 kuthiwa uma ngwabe nomayeni mabe nenkinga abahambe, impilo izoqhubeka. Mina ke ngizothi kungenzeka ku season 6 ubone umshado kababa Mseleku noThobile Makhumalo, unkosikazi simthandayo, sibathanda bonke. Kodwa makwenzekile ke wavela lo mshado ku season 6 ngicela imali yami ukuze niyele engqondweni ukuthi nginamanga. Ngiyawasha amanga kodwa angihlezi ngiqamba amanga njalo. Thank you so much for your love and support. Season 6 uyeza, sesilindele nje i-date. Besiphutshuzela i-date ukuze sibe ready ke nabantu bami abathanda Uthando Nes'thembu. Omunye ke hayi ongakuthanda ukwenzayo ngadlulela phambili. Thank you so much for your love and support. Bye bye.